Funda ukuthi empilweni ungafundi ukumove on nempilo ngoba nakho ufuna ukutshengisa abantu, ngoba nakho ufuna ukushow off kubantu ukuthi impilo iyaqhubeka. Kodwa move on nempilo ngoba nakho uzwa imizwa yakho ukuthi it's willing, iyavuma ukuthi usungaqhubekela phambili nempilo. Imizwa yakho sewupholile namanxeba akho awasathuni kahle because uma ulimele noma ngakhona into okuhlekisayo uyathungala, noma ngakhona i-movement oyenzayo uyathungala, noma ngathiwa le movement oyenzayo ezokuphumelelisa, kodwa uma ulimele uyathungala. So kubalekile ukuthi phola kuqala so that you can move on ngempilo. Futhi move on ngempilo hayi ngoba usho ofisa kubantu, utshengisa abantu abakulimazile ukuthi impilo iyaqhubeka, kodwa impilo meyiqhubeka iqhubekela wena, ayiqhubekeli labantu abakuhlukumezile, ayiqhubekeli labantu abakushayela ihlombe, ayiqhubekeli labantu ababukela kuwena, kodwa iqhubekela wena impilo. Funda nje empilweni impilo yenza into ngoba uyenzela wena ukuthi uthokoze, futhi ekuthokozeni kwakho angaphoxeki umuntu ngalokho ngokuthokoza kwakho. Yilokho nje engakukhuluma ngempilo yakho. So empilweni uma usakhushukelwe inyongo uswida udleki, noma ngakunika uswida umuntu omnandi kanganani, kodwa inyongo mase phezulu awudleki uswida. Impilo injalo ke uma usahethekile usalimele ufana nomuntu onjani ongathatha noma yini, kulula ukuthi uthathe whatever ongangena kwena kokujabulisa. Kodwa mase usupholile ufana nomuntu osuke osekhushukelwe inyongo. Lo muntu okhethile befana nosweet ebekujabulisa, kodwa mase ethi uyabuya kanti sewukhushukelwe inyongo akabe sadleka lo muntu. Kunjalo ke mawube usupholile uyasibona isidingo sakhe, uyasibona futhi nesidingo nesidingo sokuthi akadingakala empilweni yakho. Uyakwazi ukubona uyamdinga noma umdingini masupholile, kodwa mawungakapholi kunzima ukubona ukuthi lo muntu ngiyamdinga noma lento ngiyayidinga noma cha. Phola kuqala so that you can move on. God bless you.